Uphupha uphuza utshwala, uphupha usengozini yemoto, uphupha ushayela imoto, uphupha ubona abantu bekungcwaba noma uyiphupha ungcwatshwa, noma uphupha umuntu osashona egqoke kahle, noma uphupha umuntu osashona ekhuluma nawe, uphupha umuntu osashona ethi ucela ukuphelezela, noma uphupha i-wheelchair. Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. I'm here to share my point of view. Today anginaso isihloko, ngizokuchazela ngalamaphupho esengiwabalile. Iphupho lokuqala engilibalile ileli lokuphupha uphuza utshwala noma uphupha ubona utshwala. Uphupha uphuza utshwala noma uphupha ubona umuntu ekunika utshwala, lelo akusilona iphupho elihle. Lisho ukuthi you will fall into addiction, especially addiction of alcohol. Leli phupho libi kuwena ngoba lisho ukuthi kunezinto ezikwenza ukuthi ugxile etshwaleni, and leli phupho lisho ukuthi through ukuba u-addiction yotshwala zokwenza ukuthi one, imali ngeke ukwazi ukuyibeka, and if ever mawuyithola imali ihlala esandleni sakho ngeke wenze izinto ey'balulekile, izoshabalala. Ukuziphupha uphuza utshwala noma uphupha ubona utshwala akusilona iphupho elihle. Qaphela abantu ophuza nabo, qaphele indawo ophuzela kuzona. If ever umuntu okhona etshwaleni zama ukwehlisa. Uphupha uphuza utshwala ngeke uze kufane nokuphupha ubona utshwala bezulu. Uphupha ubona utshwala bezulu kusho ukuthi noma uphupha ubona utshwala bezulu, ngiqale ngikhulume ngale ndlela. Imizi nemizi inendlela hlampe mawukuthi ikholelwa ey'ntweni zesintu egaya ngayo. Enyakeni umuzi nomuzi hlampe imizi ayifani, eminye igaya kabili noma kathathu noma kawu-4. So if thothi kade nagcina vele kuzokwenza ukuthi thothi uzophupha ubona utshwala bezulu if ever senihlala isikhathi eside ningagayi. So ukuphupha ubona utshwala bezulu ngasho ukuthi abantu bakini kade nagcina ukubenzela ilo ukhamba. So uphupha leli phupho likabili futhi ngeke lize lifane. Uphupha utshwala noma uphuza utshwala umuntu osemusha akukho kuhle, akufani nalokho ukuphupha ubona utshwala bezulu, kunencazelo ehlukile. Asidlule sekwiphupho lesibili. Iphupho lesibili ileli lokuphupha thothi usengozini yemoto. Uphupha usengozini yemoto akusilona iphupho elihle, lisho ukuthi ohambweni lakho yonke into ozoyenza angeke iziphumelele through ama-trap noma through iy'cupho ey'cushwa abantu ukuthi izinto zakho ingenzeki. Ukuphupha nje liyafana naleli lokuphupha ufelwe imoto. Uphupha ufelwe imoto lisho ukuthi uhambo lakho nezinto oy'fisayo angeke zize y'phumelele. Asidlule sekwiphupho lesithathu leli lokuphupha ushayela imoto. Uphupha ushayela imoto noma uphupha udrive imoto, thothi uyahamba nje konke kuhamba kahle. Lelo phupho lihle kuwena, lisho ukuthi uhambo lakho nezinto oy'fisayo zizokwenzeka zibe impumelelo. Then elinye iphupho lesi-4 engilibalile ileli lokuphupha ungcwatshwa noma uphupha abantu ubona abantu bengathi bangibela umgodi. Ukuphupha ungcwatshwa noma uphupha abantu bekubela umgodi, leli phupho lisho ukuthi liyingozi kuwena, lisho ukuthi kunezinto ezokholela ejele noma ezokwenza ukuthi uboshwe. So if ever uzophupha ubona abantu bekubela umgodi noma ungcwatshwa, lelo iphupho lesinyama lisho ukuthi uzobhekana nobunzima. If ever umuntu onolaka noma umuntu ojwayele ukuxabana nabantu, zama ukwehlisa, and if ever uyathanda ukuhlala public, ehlisa ushintshe iy'ndlela, uqaphele zonke izinto ozenzayo. If nomuntu othandana naye mphathe kahle, ungafosti izinto cause leli phupho lisho ukuthi uzoba nesinyama. And then iphupho lesi-5 enginalo ileli lokuphupha umuntu osashona thothi ugqoke kahle. If ever mhlawumbe thothi in most cases jwayele uba umuntu osanda kushona, if uzomphupha umbone egqoke kahle, lelo phupho lisho ukuthi uhambo lakhe lube impumelelo. Leli phupho nje zama ukutshela lapho ekade eye khona ufikile, abantu bakubo ufinyelelile kubo, futhi lapho ekhona umoya wakhe ukhululekile. And then iphupho lesi-6 ileli lokuphupha umuntu osashona umbona ekhuluma. It's either wamakhelwane noma umaziyo. Uphupha umuntu osashona umbona ekhuluma, yonke le information noma yonke lento asuke yisho ephuphweni iyiqiniso, cause abantu asebashona abajoki njengabantu abaphilayo abawenza amancono. Yonke lento asuke ikhuluma umbona wena ephuphweni lakho iyiqiniso futhi ithathe serious. It's either yinhle noma yimbi.
lowo mlayezo asuke ezowudlulisa kuwena uyiqiniso. And then iphupho lesi-7 ileli kuphupha umuntu osashona uthi mphelezele noma uyakuphelezela. Lelo phupho liyingozi kuwena, lisho ukuthi ucishe wafa, noma if ever ungavumi ephuphweni ukuthi umphelezele noma akuphelezele, kungenzeka umoya wakho uphume. Kodwa lizama ukubikela ukuthi kunezinto eziyingozi engagcina ethatha umphefumulo wakhe. Akusilona iphupho elihle ukuphupha umuntu osashona umbona ethi mphelezele. And then iphupho lokugcina enginalo ileli lokuphupha i-wheelchair noma ukuphupha isihlalo esamasondo. Ukuphupha uzibona uhleli kusona isihlalo samasondo noma wheelchair lisho ukuthi you won't progress in life. Zonke izinto oyifisayo angeke zize zenzeke, and lisho ukuthi you will fall into addiction. Ungaba umuntu ogcina uyibona sekuyikweleti, futhi lingasho ukuthi ungagula uzibone usuhleli ekhaya. If ever umuntu osebenzayo, lingasho ukuthi uzophelelwa umsebenzi. Akusilona iphupho elihle ukuziphupha uzibona uhleli ku-wheelchair. Iphupho lisho ukuthi uzobhekana nobunzima. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.